Usewuyena-ke u-grade 7 i-social science i-geography sisaqhubeka nayo ki-map skills lana-ke siku-unit 3 lana-ke uthi-ke manje-ke using a street map to find places and describe a route. Okusho ukuthi njengamanje-ke sekuthiwa-ke asisebenziseni-ke ini imephu le yamagama emgwaqo ukuze sikwazi ukuthi sithole ini indawo noma sithole i-location bese siyayichaza ukuthi-ke uma usuka lapho usuka kuleyo ndawo leyo uya kwenye indawo uhamba kanjani, which means ama-directions ukuthi uma unikeza umuntu i-directions ukuthi uma usuka endaweni ethile uya kwethile uhamba kanjani. Okusho ukuthini-ke njengamanje njengoba kushiwo ukuthi-ke ama-street maps kahle kahle ayasilekelela to find places in the way ukuthi sizothola ukuthi kukuphi empangeni. Uma usuka eThekwini uze empangeni uzohamba kanjani, okusho ukuthi-ke kufanele uwazi ukuthi uthole ukuthi ukusuka eDurban uze empangeni usuka la uhambe ngale mgwaqo kanje uwehle njalo ngo-N2 uhambe weqa ama-physical features anjengani anjengoma-toll gates ama-bridge lawana bese-ke uyabo usuke kahle kahle i-direction usitshela i-directions ukuthi uma usuka endaweni ethile uya kwenye indawo uhamba kanjani, i-route yakhona ithini. Okusho ukuthi-ke imigwaqo iyasilekelela ukuthi-ke sihambe ngendlela e-right uma uthatha lo mgwaqo ethile. Angabe uyayazi imigwaqo yangakini na? Imibuzo wami ulapho ngoba kungenzeka ukuthi idolobha langakini likhona noma ngakini emphakathini kodwa wena imigwaqo yangakini awuyazi amagama ayo. Uzomdirector kanjani-ke umuntu ungenawo ilo ungawazi amagama emigwaqo? Kakhulukazi emakhaya-ke siye iy'ndawo ziqhelelene kakhulu imvamisa-ke. Okusho ukuthi-ke emakhaya imvamisa kufanele ubambe imigwaqo ibhalwa ngo-D something, iqala ngo-D. Bese emva kwalokho futhi-ke kufanele ubambe ama-physical features. Ama-physical features-ke njengoba lokho engigcizelela ukuthi yizinto ezikhona esizibonayo ezikhandiwe ngaba ama-buildings athile ey'kole noma amaklinikhi noma ama-hospital noma amahhotela noma yini le etholakala lapho kuleyo ndawo. Okusho ukuthi kuyalekelela ukuthi uthole i-direction e-right uma uwazi lezo zinto ama-physical features ukuze lo muntu loyo-ke omdirectayo asheshe ayibambe i-route yokuthi uhamba kanjani uma usuka empangeni ubheke kuphi eNtambanana kwaChebekhulu. So into ekanjalo nje. Ake sithole-ke la lesi statement lesi ukuze sizowazi ukusilinkisa nalesi sizosifunda nje ukuze siqonde kahle. Fatima's friend Amala was visiting from the Eastern Cape. She and her parents were staying at the Southern Sun Hotel in Newlands. Amala wanted to visit Fatima and asked Fatima to send her direction from the hotel to Fatima's house. Fatima used her mother's street map to find the directions from the Southern Sun Hotel in Newlands to Fatima's house. Fatima sent her the direction by SMS. See the message on the right. Nayi imessage SMS akayisendile. Eyisendi uFatima uyisendela bani uAmala. Amala basehotela lapha eSouthern Sun. Njengamanje unabangani bakhe nabazali bakhe bafuna ukuvakashela bani uFatima endlini yakhe. So sebecela i-direction ukuthi akabayalele akabadirect ukuthi kuhanjwa kanjani ukuze befike kuphi endlini kaFatima besukaphi ehotela. Nayi-ke isithombe lasa siyasibona Fatima and Amala outside Fatima's house. Indlu kaFatima le bafuna ukuza la basuka kuphi ehotela. Before si-attack-ke lana-ke ake siqale ke sithole la ukuthi-ke uFatima-ke yena umdirecte kanjani uAmala esuka ehotela ezefika kuphi elokhuzeni endlini yakhe. Uthe okokuqala-ke njengoba ulapho-ke ehotela, leave the hotel and turn left onto Main Road. Turn left into Campground Road. Turn first right after railway. Turn right at T Junction into
Perimiara. Away. Take first left into Hidaton. Take second right into Setliga. Take first right into Perry. Turn left into Nansen Road. My house is number 54. Direction from Southern Sun to Fatima's house in Nansen Road. Okusho ukuthi ke njengoba emdirecte kanje ethi akathathe akathi mayesuka nje emnyango athathe left imain road kumele phela nawe ke mfundi ke usebenza ngalelo khuza le usebenza ngale map le ukuze uzocacelwa into engithanda ngegeography ukuthi ipractical uya yonke ianswer yakhona isobala ayikho impendulo oyicabangayo nexstressayo ukuthi ish ngizoyibeka kanjani nayi Southern Sun la njengoba iSouthern Sun ila kuthiwa laba bafuna idirection yokuthi bezila kwaFatima endlini yakhona useyasho ke lo ukuthi uma esuka nje la ehotela akagibele umain road uma egibela lo main road le athenge bathathe bani left aye bani kwi-Camp Road uma efika kwi-Camp Road lana kumele enze njani kumele aqale abheke ini athene ngani naye naleli khuza lemgwaqo le abawubhalile iPerimiara street mayesefikile lana ke nayi Hinderton abayishilo la fanaka ahambe ngayo iHinderton lena njobe ehamba iHinderton angithi isibheke la kwaFatima's house emva walokho uzobe seqhamuka la esethatha umgwaqo othile la uStanley ulokhuza imeter ulibani imila angene khona la bese ejika ngani ngoPhari nanguPhari abawuvezile la mayesefika ngoPhari nangu Nansen Road lona oshiwo ukuthi ula kaFatima indlu yaFatima ithe ise number 54 okusho ukuthi ke uyamdirector usebenzisa ini ama physical features izinto ezikhona usebenzise imigwaqo amagama emgwaqo ukuthi akashisuke mayesuka kulomgwaqo lo wasebenzisa ini ama direction ani ukuthi left or right uyabo okusho ukuthi uma uhamba ngomgwaqo ulokuthi turn left or turn right ukunikeza i-direction right esebenzisa amagama emgwaqo ukuze phela nawe uzoyibona lemgwaqo le ebhaliwe la le efunakala uhambe ngayo uzoyibona ukuze uzofika la eFatima's house kumele wena usebenzise kanjalo akasingene ke la kwi-classwork i-classwork yakho ke la kuyashiwo ke lana ukuthi ke follow direction to describe a route okusho ukuthi ke njengoba sebesenzelile isibonelo la uFatima edirector uAmala ukuthi afike endlini yakhe nawe ke mfundo wa grade 7 ulindelekile ukuthi nawe ke uzame ukusebenzisa amagama emgwaqo ukuze uwazi ukuthi udirecte ini lowo mngani wakho loyo ukuze afike la asuke ufuna ukuthi afike khona use the map in figure 1 and page 5 and the direction in figures 3 above to answer the question figure 1 ke ngicabanga ukuthi bashola nayi le map le yokuqala leye esinikezwe yona bese phinde futhi kwathiwa usebenzisa ini ufigure 3 na kufigure 3 ama directions esiwanikezwe uFatima then bathe awustadishe wona qala ufamiliarize ukuthi ihambe kanjani bese uyangena uyayisebenzisa ucheck ukuthi ngempela lama route lawa abathe ahamba akhona yini ngempela lapha ku page 5 bese emva kwalokho number 2 bese uya complete la direction below to the road between St Michael's Church in D3 no Hordboom Park hambe D3 uyochecka lama lokhuza lama directions la lezi indawo lezi bese uyawazi ukuthi ucomplete lokhu ugcwalise uA walk along the St Marine Road turn first right into ngihamba obheka ukuthi uzothenela right kumuphi umgwaqo bese thena ku left noma right eye kuphi into kuphi aqhubeke njalo njoba ubona lana sekuthiwa describe ke iroute
kaFatima from eClaremont station, then ubhale usebenzise ini la malokhuza lawo le directions le esinikezwe la. Iyona ke ezobe sisilekelela kakhulu ukuthini uqonde ukuthi ilokhuza i-direction yakho ikanjani. Njengamanje uzobe usuyisungulele usuka estation ubhala uya kaFolokhuza ukuthi ungayithatha kanjani indlela, ungahamba kanjani ubheke estation eClaremont. Okusho ukuthi wena uzobe usebenzisa naye le ndlela la ukuthi ukusuka lapho kaFatima thatha umgwaqo othile, turn left, turn right, lo magama lawa angene ekhanda ukuze kuzoba lula ukuthi ayibo kuthe masifika la kwathiwa asithatheni right asingene umgwaqo yini igama lawo nanku ungene. Kuthiwe mase sifike la asithatheni left, uma sesifike lo left le nje bese uthatha yimuphi lo mgwaqo igama layo ithile ngena ngawo-ke. Uma usufike lana ke uzothatha ini umgwaqo othile okusho ukuthi it's all about straight roads, okusho ukuthi sibheka ini i-map street la usibheka amagama emgwaqo nokunikeza ini ama-direction using ini amagama emgwaqo ukuthola ini indlela e-right, i-route e-right yokufinyelela la ofuna khona ukufinyelela khona.